Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Sibongile and the Dlaminis. So guys, this episode starts off with Ukwenzo and Uphakamani. They are just chilling at Ukwenzo's place, chilling on the couch while they are sipping on some beers. So Uphakamani then says to Ukwenzo, "Ngikhathele mina mfowethu. Ngikhathele ukulwa, ngikhathele of fighting for ukulungisa kulomndeni, ngathi like yimpi engapheli lena." Ukwenzo then says, "Whoa, ima Phakamani, uqonda ukuthini ngokuthi ukhathele? Wena, you always telling me ukuthi mina I must push, so now wena utshela mina ukuthi ukhathele." Uphakamani's like, "Bheka, ngidlule kuMalume Stanley namhlanje." And then Ukwenzo then says, "Ehe." Uphakamani then says, "Ay, akuhambe kahle mfowethu, isimo sakhe sonke lesi sikhathi bengimsiza yena nomndeni wakhe, kodwa manje njengoba kushone ubaba." He shakes his head, ahlekisa ikhanda. He goes on to say, "Hayi ngeke mfowethu, yazi inkinga yami lana yikuthi uma ubheke mina, ubaba omncane ubheke mina, ingane zikababa omncane sibheke mina, ngiyasinda manje mfowethu." Ukwenzo then says, ngiyakuzwa Jama." Uphakamani then says, "Mfowethu, ngiyacela ke, if beyikhona enye indlela maybe engenza ngayo, maybe I would have took that way. If there's any other way that you can help us, Kwenzo ngiyacela." Ukwenzo then says, "Khuleka mfowethu." While he's speaking like that, the door just swings open. Usibongile gets in and she's like, "Kwenzo." Ukwenzo jumps up and is like, "Yini?" Usibongile then says, "Ngiyakukhonde, what happened?" Ukwenzo then says, "Yini, what happened?" Usibongile then says, "Umam Dlamini uye wangibiza wathi ukuthi ngize laphayana kini, pretending ingathi yena she's interested kule ndaba yamaskonzi, lamaskonzi siwenzela iy'ngane zasedrobheni who are less fortunate. Wangathi ukuthi ufuna ukufaka isandla, jiki sengiyathethiswa mina mengifika laphayana." Ukwenzo uzayikima, Whoa, uthethiselani wena?" Usibongile then says, "Bathi angazi mele ngikutshele ukuthi uyeke lento yakho yokusiza abanye abantu bakwaDlamini. Kwenzo, abazali bakho bazitshela ukuthi I'm the reason that you guys don't see eye to eye." Ukwenzo then says, "Ini, yabona lento iyaphela yonke lento namhlanje." He takes okhiya bemoto. Uphakamani then says ukuthi uyaphi manje. Ukwenzo then says, "Jama, ngiyoqondisa igwegwe kwaDlamini, okay?" Uphakamani then says, "Hayi ngihamba nawe mfowethu." Usibongile zakwenzo. Uphakamani then says, "Ngihamba nawe impela." Nxeshe Sibongile, he leaves, or they leave Usibongile, and then they leave going on their way to the Dlamini mansion. Okay, few moments later, ngempela we see Ukwenzo heading in, guys, barging into Unjengaye's office kwaDlamini as he's working. Ukwenzo then says, "Awusho, usithathaphi isibindi sokuthi usongele inkodiso yami? Noba mhlawumbe uzitshela ukuthi Usibongile bengeke angitshele lento yenzile." Unjengaye looks at Ukwenzo and is like, "Hayibo Kwenzo, anginandaba mina ukuthi noba Usibongile ukutshelile ababutshelanga, leya ngane yaseXhosa leyana iyakuhlohla. Ikuhlohlela ukuthi uqabane nomndeni wakho. Yazi sayamkela leya ngane kwaDlamini, considering ukuthi uqhamukaphi." Ukwenzo then says, "Ungazozenza ngcono ngoSibongile baba, siyezwana. Kuhlanganaphi ukuthi uphumaphi yena uSibongile?" Unjengaye then says, "Yeyi wena, la aphuma khona, it has everything to do with this. uSibongile uqabanisa lo mndeni man. Angazi ukuthi yindaba lento ongayiboni." He goes on to say ukuthi, "Wekwenzo, ukhulise yimina. Ngakuphipha Kwenzo, ngakisa esikolweni, ngakusa e-university. Kumanje nje, you are nominated for big award ceremonies. Ngenxa yabani? Ngenxa yami. Ubuzokwazi ukuzenzela yonke lento wedwa? Ngikukhuphulile Kwenzo, ngikuphakamisile. La ukhona ngenxa yami. Wena wenzani? Wena ulalela abantu bangaphandle, ulalela Uphakamani, ulalela Osibongile." As he's saying Osibongile, Ukwenzo then says, yey. Ungalinge uliphathi igama likaSibongile, okay?" Unjengaye then says, "Habe, nayi ingulube inginonela bo. You've been taking advantage of me, and now you are comfortable Kwenzo." Unjengaye stands up from his chair. He moves towards Ukwenzo. He then says, "Kwenzo Dlamini, ambambe." Guys, he strangles him on the neck, and then he says, "Lalela lamfanam,
angisiyena umngani wakho mina. Uyangizwa? Ngizokulimaza. Ngizobonisa ugogo wakho mina mfana. Uyangizwa? Ukwenzo there is struggling to breathe. Unjengaye is ring the neck even more, you guys. Like, uyangizwa? Instead of ukwenzo saying, yebo baba ngiyakuzwa ngiyakholisa, ukwenzo then says ngiyeke. He's struggling to breathe, but he still has the strength to say ngiyeke. Ungamfaki uSibongile kulento, uyezwa? Unjengaye looks so surprised and he lets go of Ukwenzo. And Ukwenzo starts coughing. You can see Ukwenzo's eyes are red, but Ukwenzo is staring Unjengaye in the eye like to say, sadisa by strangling me. Unjengaye is a bit frightened because he's just like, this boy, he was about to lose his life, but instead of apologizing and folding, he is even having inkani more. That just shows Ukwenzo umile kulento I show you guys. And then the scene just ends like that. Okay, while the scene is ending like that, uPhakamani ngithi uhambe noKwenzo, he's also at the Dlamini mansion. He is in the house busy pouring himself a whiskey kanjengayo, you guys. So Thulisile walks into the room uPhakamani is in, and she's like, sorry, bengingazi ukuthi ulana. Hey, ngathi yayazi lendlu lena. Hey, that time she's busy flipping her hair. Ingathi ufuna ukubonwa nje uPhakamani. uPhakamani then takes the drink, takes the whiskey jug. He goes and sit down. As he's sitting down, uVusi benomkakhe uCina walk in. uVusi is like, hi bo, yeah. Ucabanga ukuthi wenzani? And then uPhakamani then says, ngiyaphuza. uVusi then says, ubani okunikeze imvume yokuthi uzenzele la endlini? Ubani okunikeze lo tshwala ophethe? And then uPhakamani then says, uKwenzo. uVusi then says, akukona kwaKwenzo la endlini. Uphi uKwenzo? At this point, I'm just like, manje Vusi uraselani. So uzinyusa ama-BP ngenxa kabani? kaPhakamani. Hayi. Anyway, ke uPhakamani then says, yazi ayikho into emnandi njengokuphuza utshwala bese ke ukhulume nomuntu omuhle. That time uThulisile starts blushing, you guys. uCina's there so irritated. Then uPhakamani then looks at uThuli and is like, kambe ubani igama? uThulisile then says, uThulisile. uPhakamani then says, Thuli. Okay, Thuli, woza lana ke. As she's blushing, she goes to uPhakamani and goes and sits next to Phakamani. uVusi is looking at her like to saying, Ella, when you're really doing this all in front of me. uPhakamani then says, mina ngithi asiphuza utshwala sazane kangcono. uCina's like, hayibo umbhedo wonke lona ke. uPhakamani looks at uCina. uPhakamani then says, wemathuli, asuyeka utshwala siyakuxoxa nje sazane kangcono ngaleya ndlela leyana. Hayi uMathuli azihlekele, you guys. uVusi like, yey nina, thathani lento yeni niyoyenzela le ngaphandle. And the scene just ends like that. The way uCina so jealous, you guys. Next scene, we see uSangweni, guys. He's opening the door there by Velephi. He opens the door and then we see uSibongile walking in. Sibongile comes in and she's like, sanibona. uVelephi's like, yini? Uthunywe ukuthi uzosimpimpa, uzosicheck ukuthi sithini. uSangweni says, cha Velephi, ungakhulumi kabuhlungu kanjalo. uSibongile omunye wethu nje. uSibongile then says, cha Velephi, angithunywanga. Ngitheme ngizwa what was happening. I decided to come and see you. Kodwa ke angihleli ngoba kunemsebenzi wesikolo that I need to submit by today. uSibongile rather, she looks around the room and then she says, kodwa Velephi, sikhona isidingo sayo yonke lento. uVelephi then says, umanqoba owami Sibongile. No one is supposed to fight me for him but me. uSibongile then says, ngiyakuzwa. Uyamkhumbula uMamDeliwe? She was such a strong woman. Imbokodo ukobonwayo. You take right after her. Kodwa Velephi, part of being strong is knowing when to use your strength and when not to use it. Njengamanje mntakama umntakababa akusona isikhathi sokuthi owasebenzisa amandla akho. Velephi, awusebenzi. You're not independent. Ngiyazi ukuthi kubukeka ngathi izinto ziyakubhedela njengamanje, kodwa mina ngiyakwazi dadewethu ukuthi ustrong wena and you're strong enough to get past all of this.
mele sibambane njengomndeni and find a solution to this. Ngoba siqinile, sinamandla akakusathana when we are united. Asikho isidingo sokuthi uyenze wedwa lento. At this point, I'm just like, uthini uSibongile? Because I don't want anyone who's going to say ukuthi uVelephi must not fight for her child, guys. No. Usongeni then says kahle kahle Sibongile. Ubani umaka amanqoba? UVelephi angithi. Ubani okumele akhulise ingane? UVelephi. Indaba zenkantolo nenduna akukho umuntu okumele ukuthi afake umbono wakhe lana. UVelephi mela akhulise ingane yakhe azihlalele nengane yakhe. UVelephi then says yazini ngiyayizonda lesa sidwedwe ubaba ashade naso. Uye isizathu sibe kunemess kwaseqaleni nje. Kodwa-ke khona into ikhulumile Sibongile that hit me eyiqiniso. Nginawo amandla futhi ngifuze uma. Uqinisile-ke lapho Sibongile. Yingakho-ke lento isekude nje uphela ngoba nje ngizoyilwela ingane yami until the very end. Hey, that scene ends. Few moments later, we see the very same Velephi and uSangweni. They are kwaMbambo and they are sitting noVuma. uVuma then says, Velephi, ngiyacela, cela ubuye la ekhaya so that we can all be under one roof noManqoba. Angixoshanga mina la ekhaya. uSamke walks in. When she walks in, yambona ukuthi uVelephi ucikeke. uSamke then says, mntanami, uyahamba ngempela. Alungahambi. Isn't that what you want? uVelephi then says, ukuthi sengiqedile lana. She gets up and she walks. uVuma then says, Velephi, Velephi. But uVelephi just ignores ubaba uVuma and she walks out. Few moments later, uVelephi, she is kwaMbalenhle with uKhuzwayo, umalumakhe, and they are having a conversation. uVelephi then says, ngiyajabula ukuthi ukhona ufikile. uKhuzwayo then says, okay. Manje ungibizeleni. uVelephi then says, malume, ngiyaxolisa bandla. Ngiyaxolisa ngale ndlela ngakhuluma ngayo ngesikhathi ngiyeka umsebenzi. Bengingaqondile ukuthi ngikhulume kanjalo nawe. Malume, wena uManqoba noSangweni are the only family I have left. Abekho abanye abantu enginabo empilweni yami. Ngiyanidinga. Ingakho bengifuna ukucela ukuthi ungibuyisele umsebenzi wami malume. Ngiyawudinga umsebenzi malume. Okwangempela futhi ikakhulukazi for uManqoba. If I want to get uManqoba back, I need to be able to take care of him. Futhi nale ndawo engihlala kuyona manje, ngiyazi ukuthi ayikho kahle, kodwa ngizimisela ukuthi ngiyilungise. I just want someone engamthemba ukuthi angisize. Ngiyazi ukuthi wena Khanyile ukuthi ugude ezandleni. Uyakwazi ukuthi uyiguqule into uyenze ibe yinhle. And then uKhuzwayo is like, kulungile ngizokusiza. But you can see ukuthi he's still a bit bored for the way uVelephi chose to do things. uVelephi then says, ngiyabonga. Njengamanje ngidinga umndeni wami malume. Unzima. And then she pushes a gift towards him and she's like, I got this for you. uKhuzwayo, he starts smiling. He looks inside of the bag. He's like, hey, wena, ungutsotsi wena. They start laughing. And then he says, ngiyabonga mshana. I was just guessing ukuthi it's alcohol because we all know ukuthi there's nothing that you can bribe uKhuzwayo with besides alcohol. The last scene, or not the last scene, the second to last scene, we see ngempela uVelephi, uKhuzwayo benoSangweni. They revamped that back room, you guys. They cleaned, bapenda, like, oh, it looks so nice, you guys. Okay, last scene we see uKwenzo. He is at his place, uhleli noSibongile, but you can see ukuthi uKwenzo udanile, you guys. He is not okay, or not okay. He says to uSibongile, okuphume emlonyeni kababa uyashaba. Ngiyazi Sibongile, ngiyazi ukuthi ukuhamba kwababa uQaphelani emhlabeni kumzise ubuhlungu ubaba. But now ukuthi angihlukumeze kanje, mina Sibongile, ubuhlungu angeke ngiqamba amanga. Kubuhlungu akubekezeleki. And then uSibongile then says, sukuma Kwenzo. She takes him by his hands and then she says, kanje.
besacala ukuthi sikhuleke. Wenzo then says, okay. They kneel. Usibongile then says, vala amehlo Wenzo. Then they close their eyes and they pray, and the scene just ends like that. And that's where the episode ends. Anyway, guys, let's park it right there. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge, and I'll see you guys in the next one.